Usando njengekamera Zokufukamela mihla yonke How are you? I'm fine. Nabafana bakho school. Hey, I won't waste this time, my sister. Each and try here. 30 minutes angeke iphele. Kahle ethi sikuphelezele yabo. Okay. Hey, afuni ukuthi sicele ukuthi. I know, right. Mara khona la khoneni 2 minutes yami. Manje ngiqedisa isikhathi sakho mfisi. 2 minutes. Yeah. Are you okay? Asami. Ngikethi sengithola umaqondana ngimthandile avela thola umaqondana ngikethi sengithola umaqondana ngimthandile avela thola isofa lahlanje ngikethile Sanibona ngasomethi. Injani? Baba. Ngathi unenkinga so. Ukhulumela isilungu wena. Baba. No man, I don't know what you're saying. No, don't take it. Yo, man, what are you doing? What are you doing? The fuck? What I'm going to do now? Love is shit. Yeah. Since I met your friend, Shit. she made me so strong that whenever somebody tells me shit, Shit. love is shit. Love is shit. Since I met your friend, Since I met your friend. somebody, yeah. Shit. Love is shit. I don't know it's a shite. Siza sahamba la ngasomethi inkonzo ngale khadi elithephayo leli elidumile leli manje Ngiyayiyeka lento. wayiyeka Impilo yami kabusha. masumoso yazi siphila nayo Mina ngiyasho manje ukuthi ngiyayiyeka ngisayifuna. siphila ngayo mangahamba wena sophila kanjani mangahamba wena sophila kanjani yabona sesaphana nekhadi elithephayo Uqala impilo yami kabusha lento lana ngisebenzele lento. manje usishayelana siphambi manje ngapha ungikhahlelani ikhadi nemali asana boss ngana sophila kanjani sana boss Sinota kuyizama siqhubeka lento. Ngiyibona ikhadi leli. Umshini phela. kodwa sophila kanjani angekho Uzobuya usazoyisola miyeke. hayi ngale ndlela engibona ngayo angeke asabuye lo muntu uyakwazi ukustop futhi lento esenzayo ngibonisa ukuthi hayi Ebona into ko. Yethekho mina. Sweswi ni kurile akaya va tsakile sweswantisa na mugayo va byerile leswaku ni fane ni humelela sweswani ni lwela leswaku ni kota ku humelela sweswiwana My plan tala soyenza njani ngoba marunga wa sambe phambili sibona
Hey man, shout out my nigga Outlaw, bro. He just sent me some fire. Hey, the powder bay, heavy kids don't make this shit. But you gon' see nothing but Bentley. We cannot afford it. Rolling with Royce in that cherry, like ghost in your bro when you petty. You better enjoy it. Start kinda semi, not perfect, but you cannot tell me. Yeah. Baba kumfundisi. Inkinga yani uthi sakhona. Baba mfundisi bengicela usizo. Sizo. Yebo. Sizo. Yebo. Ngifuna ungisize ngithole ifoni kaMaphindi. Hayi phela uthi uJesu mafuna usizo kumele unikele phela. Mina pastor nginamali man. Shit awuzimisele. Okay, bu pastor. Ngale Yazikhamba. ngizala. Monthwe ifoni kaMaphindi. Ngizokubhadala imali yakho. Clean. Oh, phela. Yeah, ngithe. Ngathola le phone. Ngabe ngisiza. Lo muntu mina ngisho. Pastor. Maye mangathola ifoni. Ngenza ngiziphushela. Hayi. Ngizokubona nje wena uze enkonzweni. Malume sikwenzeka inkinga la. Malume sebebadala bangikwami inkunzi apha bangithathela ifoni yami. Le phone enje amhlanje. Yebo malume baphinde bangishaya la ngempama malume bangishayile. Buke ishathi njani malume? Njani sabe ngeke. Usando njengekamera zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa ngiphethe usando njengekamera zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa. Let me tell you this mntana muntu ungenza ngifeel happy njalo njalo uthando lwakho lufana nomlilo liyavutha